kamnandi kanti uyangithesta usujula kamnandi wase waswenka wagqoka kamnandi wase wathwenka wagoba kamnandi wase waflex waphula yasungichaza kanjani yasungichaza kanjani yasingithola kanjani yasingihlanya kanjani sharp kalabanga yasungichaza kanjani yasingithola kanjani yasingihlanya kanjani sharp kalabanga Alaba. elakho Elami. Buksisa. Elami. hayi baby lakho leli no Hayi elakho bo. ngempela lakho elakho leli ngeke ngisho ngathiwani yabona ukuthi vele lile style sakho lesokuthi kube ngathi lento iyavela kodwa ngathi ayiveli Bemzambi uqonda ukuthi awuhlamba ubona usize wale phedi. Uyalibona le phedi lingakanani? Uthe elami. baby I think into engenzeka noma into ekungenzeka ukuthi iyona njengoba kade ungekho for a weekend indlela okade ulineke ngayo lapha ya angithi indlela kade linekeke ngayo angithi manje njengoba experience ama extreme weather conditions kungenzeka ukuthi la khona Mzambi, muthi ukuchaza. Ungangichazeli nje mina. Mina ngigqoka iphedi elingaka. Usuthi nana noshuga mama Mzambi. no baby ka Futhi wena nje kulamalanga ujwayele ukuthi ube nemali. vele man Ubhanga mina noshuga mama uzobatsha ukuthi bashiye amaphenti abo la. Amakhulu. kodwa ke okubalekile baby lento echaza ukuthi abafowethu bayafa lapha nathi iambulance ayifikile kanti balinde mina Kwaqhamuka amaphenti manje kwase kuqhamana bafethe abafayo. ngizama ukuyichaza wona baby but sizoyilungisa lento mangibuya kodwa yelakho leli ngisho ngathiwani Thintela nje. Hayi we hayi bo. Cela nje ubamba amabele ngisa nezinkulu ke manje indaba. Hayi bo yazangile indoda. Hayi bo ngifica nje elinye iphedi lisho linane imbhala ngazi noma impepho indlezo elogogo into ongayazi iphedi engakanani ngalibona. Hayi bayangitshela nendoda ibo amaphenti ogogo ubhanga mina nogogo uzothi elami iphenti la gogo. Hayi bo ungasibona isixhaxa sephenti into angazi. Ajeze iana. Hayi khuleka. Hayi ngiyabonga bengaba yini kodwa ngaphandle kwakho. This is my place. Oh, good. Yeah, get comfortable. Kuhle. Uneat siyasho ukuthi umuntu esifazane. Ngiyabonga. So for real impela. Yazi nama ngikholwa ukuthi ngosifela usuke umuntu esifazane angisaba kanjani leyo nto. Nje ku-strange nje for us majida ngazi ukuthi kungayichila kahle la wena but here we are. Ngiyajabula ukuthi ufikile yazi. Kuhle bani la. Othi nje bakhe. Hayi la, akukho-ke vele sinobusuku bonke. Yeah, ne?
Alo Mbethu, isinginkinga lana. Yazi umenze usende message ngathi ukuthi usendleleni ebuyayo like in 30 minutes. Ama-flights akhanseliwe kanjani? Ya manje khona lo muntu nje lana lithi ngiyaganga. Ungakwazi bese uzenza uma or something. Nje usho into ephuthumayo. Okay. Right, so ngiyabonga sho ya. Okay, sharp na. Inhlekele phela. Ithi uzofuna usugqokele ngokusala nje kanje. Awukho nathi nje bayela. Ukhona uzovele ngaphansi. Awunjalo yazi. This is life. Hawu mama. Yini? Hawu selenzeni oleti. Hey, awumuze kuthela. Vele nawe bengizana wazi ukuthi hey, siyaphendulana. Ayisondele ngene. Lani lake manje sivele unakala kakhulu belekhaya. Awubuka ngiyasebenzela. Bengicela ngizakuvela into ngaphandle ke ukuze sikhapha nje ihlule ukuze siyakhona ngibona le. Umalume wakho sekuqhika ke manje. Hayibo. Yini inkinga ke manje malume? Ngithi lo shukela wakhe ngumele BP. Yini? Imali manje angeke sikwazi masenzele imali kodwa before ngihambe. Inkinga phela uyamuzwa noma uthi 30 minutes okusho sila abantu bala eduze. Shuse kuzomile ngiphuthume ngempela ngegeyithini. Yishibo. Sizomela sihlele futhi again. Ngiyaxoxa phela kodwa sizobe kuhlele yazi. Siyazi ukuthi unendlela ebekumele ngiyithathe. Ya uke wakhuluma ngayo. Manje nje. Hayi yona bheba akukho nkinga ungalungisa nje yona baby. Mina akukho nkinga ngizobe ngiyihlalele bese mhlambe ke makukhona indlela engithathayo nami ngingase ngiphume kodwa nje khulileko ngabulunga. Alright. Baby? Yes, madam. Kuyalungeka lapho. Okay. Ngabe mhlawumbe ubheba yikho into angafisa ukuthi mhlawumbe sixoxe before ahambe. No phela hayi into eserious wena baby. Seyisho mhlawumbe ubaby ayikho mhlawumbe into angathanda ukuthi anginike yona before athi Jobe. No baby sengisho nje uthothi mhlawumbe kwenzekile esikhathini esingesingakanani kwakhona nje into ethi baby mhlawumbe ubaby akamnika into esa 1000 nyana kanje mhlawumbe njengobaby wakhe. Awu bese ngisho baby ukuthi kuyenze uthothi ubaby usemudini right yokuthi awudodoza. Baby mhlawumbe mawusubuya ke ayikho mhlawumbe into nje. Yazi baby ilo ubisi isifikile awusingahamba manje. Okay lapho bafuna umphelezele ngimbeke uphi. Hawu qala nini manje wena ukungiphelezela awukahle upha nje leni. Hawu hayi ngeke bani 1000 rand. Love. Uthembe nyana yakho. Loyo ngimshiyile lapha endlini isela.
umuhle mfethu. Great. Right. Njani? No, Rabs ngihambe abuya mfethu. Usale kahle. Ngisale kahle bangani bakho kanjani? Ifethi ngikhuluma leyo nto indlela imoto efike engifica ipaqake ngayo sesibonga nje ukuthi abalimalanga ukuthi kanjani namangazi. Yeah, but ngisafuna uyiphuthume esetholethe umdade uphise ngifuna ukuyichamisa kancane. Sure. Where babe, right lap? Yeah, right. Oh, okay. Okay. Yaba le ande manje ebathroom yethu. Anda. Azongibuka kanjani ngikhuluma nawe yaba le ande. Yakho nje anda. Ayona yakho. Kata ama-anda ahlala lapha ebathroom ababanga ngoba phela awekho omunye umuntu. Yazonyanyisa. Yazongicasula. Ngiyacasula. Uzongicasula. I-ande yakho baby. Yasoqabana. Baby anda eyakho angithi nephenti bekweyelami. Ne-ande yakho uzoyiqoka nje. Uzoyiqoka nje. Angisamfuna omunye umuntu. Baby, unashathu ufake yonke into la? Awu ya, bese ngenze sure hawu ngibenge ngilenze iphutha. I-medication yenu ifakile nje yonke into ozoyidinga phambili ifakile? Yeah, ngiqale ngayo medication. Yonke unasho ukuthi yonke into right toiletry bag yakho yonke into nje ozoyidinga phambili unasho ukuthi ifakile la? Grand izinto eziningi ifaka wena nje. Oh, angifuni phela ukuthi ushiye yonke into, yabo? Okay, but asike. Tell this next time. Yena usakholwa. Cha ngiyakholwa ukuthi ngiyabonga ngifuna ukuthi uhambe kahle yabo. Uyifakile i-medication yakho la ngiyifakile. Ngiyifakile ngiyacela sina sami uwenze sure ukuthi uyiphuza ngendlela njengoba udokotela ekutshelile yabona. Uyiphathe kahle lapha yaphambili uhambe kahle nje yonke into yakho izoba right. Ngiyakuthanda. Isho 3. Ngiyakuthanda. Ungenza ingane manje. Ayini, sonke kahle ne? Ngifuna wena mntwana umuntu. Sephela iminyaka sindawonye. Lolu thando lungaka onginika lona. Indawo manje baba. Kanti Ngishiye i-stick esine-presentation e-dissertation yami yokuyona engiyipresenta abafana. manje baba. Angazi cause ngigcina ukuyithinta mhlawumbe sephaketheni le-blue leli engishiye e-bathroom cause iyona into engigcina ukuyenza. Yeah, Bathroom. I'm serious. So yes. Son. Zama uku-understand la. Because mhlawumbe umuntu usegule for 2 years angisakwazi ukuthinta ngendlela okumele ngabe ngithinta ngayo nje. Akubenza ukuthi phinde uthi ngiphume Cha, bengichaza yonke into. Ngingachaza yonke into. because kuzokwenzeka into e-wrong yena ngisakumandi kwasitshela ukuthi Ngithanda ukuthi ngiyakuthanda. Futhi namanje ngiyakuthanda. Futhi ngiyakuhlonipha. Futhi nje ukuthi yabo njengomuntu esifazane sengikubekezelile 2 years wonke baby. 2 years wonke. And futhi nami ngiyangazi ukuthi umuntu esifazane ngiyayidinga idinga. Ney'dingo zami nami. Umfethu lo asithandani angicheat.
asithandani mina naye. Umuntu nje engangithola online kwi-website. Ongilekelelayo, ongisizayo yabo. Ngiyakuhlonipha njengamanje nje futhi bengikuhlonipha. Bengingaqondanga ukuthi yabo kuze kube kanjena. Engazi ukuthi yabo manje ngiyakuthanda futhi ngiyaminakelela ngayo yonke indlela enginakekela ngayo. Umuntu engizokunakekela le. Nje Asazani le mpela bro. Success. Singakalungisi izinto. Fusek man. Fusek. Ngoba ubrazo ngifama. Ngifama ngoba phela ubrazo usihambile. Ukuthi mhlawumbe phela ungeke phela ngikuya esimento seqale ezesibili. Ubrazo phela umuntu yes. Angeke ngisawathi umuntu ozomthola wena ushilo ukuthi ngiyakusiza ubrazo ngeke kuzoba ngathi ngimhlanhlambe useminyaka dawo. ngifuna wena mntwana umuntu